ngenxa balala mungebisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu safana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa balala mungebisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukelo weSiyaviva TV1 elamigama ngo-MC Pholobaso Andile wakangcobo umfana wase-NDW no divorce women. Namhlanje ngihleli namadoda amakhulu umashosho owaziwa kakhulu ke ebandleni laseGalatia kanye ke no dokotela odume umhlaba wonke udokotela uMngcwabo uyahlehla. Njengobabona behleli kanje umuntu uhleli ngokwesiphiwo sakhe nokwazi kwakhe kanye nokuyiqhenya kwakhe nenhlonipho yakhe. Ngizonikezela ke kodokotela ithuba kanye ke nomfundisi isho kanjalo namhlanje iziphambano zemfakazela uJehova ukuthi ukhona nelasikhona kodwa futhi namakha angalesigodlweni acinezelwa yikho nje ukuthi lenyanga yayazi into edurayo ukuba iyazi ngabe siyazi ukuthi kuphafu ukuthi ke ngokweziqo umelaphi lo mhlawumbe bo dokotela kanye nomfundisi baba mashosho asiqale kuwe ngifisa ukuthi sithole into ethi I know ukuthi umuntu ulindele ukuthi nibingelele namasoka nina nizoyibona ukuthi nifaka kanjani leyo kodwa ke siqale kule enkulu ukuthi umuntu osekhaya othi ngize ngilithola ithuba lokubona labantu behlangene bengihlezi ngizwa ukuthi bafana namathe nolimo ningabathatha nibabeke kusiphi isithombe ukusuka nokuhlala ngokwazana kwenu. Oqala nje ngizawusho ngithi molweni kuba bonke ababukeli bafowethu leke lathi izwi mapholo obuqala bokuhlakanipha kuMesaba uJehova. Into eyenza ukuthi thina sihlangane nginomfowethu manje so kumfowethu in spirit so kumfowethu physical okungenza ukuthi besingahlobana but ngokuhlangana kwethu nangokusaba uJehova kusenzile ukuthi sihlangane. Akekho ke mina nomfowethu engike ngaphila naye ngalendlela engiphila naye wazi konke kwami wazi ukuhlupheka wazi ubumnandi wazi ufishana nobude kimi. Uyabona njengamanje before sizokhuluma MC yes uqeda ukuncoma la is 280,000 ngicela ukusho lo 280,000 lewashi. Hey mina ngilibeka kodwa uJehova emuhle mfowethu nginemoto engidrivayo ekhona ngivalele egarage esuka khona la ekhaya indala ngile yakho kodwa etsha sure nali babukeli akangibulelanga 280,000 nali iRolex ngifuna ukusho umfowethu ekhaya wazi umama wazi ubaba wazi konke ngikhala kuye sicoce sijule kabanzi so uNkulunkulu wasihola kwazo kabala futhi ngiyathandaza ngiyakholwa ukuthi noma ngabe isiphi isivunguvungu esifikayo hayi we just get over it easy. uNkulunkulu uzosihola kuze kubuye uJehova. Awubuza inkulumo besikhuluma syndicate ukuthi omunye akavaccine omunye uzolandela kodwa sibambe la awukahle ngifake ngoba yaze isale phansi Pholobaso kanti amalobolo wonke uyabo akona isho amalobolo esithembu hayi amalobolo akhe amalobolo esithembu akamunye into engenzele nje injabulo yami le kahle kahle iring yami le iring yethu thina sishadile emoyeni mina naye. Dokotela na ukusithatha usibeke ngelakhe isayidi nenocheba ukwazana kwenu ukuzwana ukubumbana kuze kufike esigabeni enekusona njengamanje. Babukeli njobe seshilo nje umfundisi Nkosi yami njengoba ubungizwa nje nanoma ngikhuluma uthoti ngiyangqondeka lapha kumngcwabo ingoba hey kule ngubo kunamagama angaphume manje ingekungembethe kukuningi kaningi kubabukeli nakubathandi bakithi bomculo wesikhalanga usibuye kudeni nomfowethu ubheke impi kaShabanga izwe lonke ke limazi ngomashosho sibuye kudeni Nkosi yami kuyenzeka kuyavuka endleleni bayakuvusa ke nabafisayo ukuthi ke hayi akuvuke bavuse kodwa ke ngilongithandazile ngibonga namthi Inkosi ngiyabonga bakuvusa kodwa akuphumeleli noma kufika indawo kuphelela nje endleleni sikwesathi ke sihambile ngomunye unyaka naye umfowethu uShabanga besiye ekhaya le ekhaya kaNgwane
ayisajika kwamanye amawa mabe ngawezwa ke wabala masijike khona lokuqala walibala dali likhona leli kwajika kanjena ngomunye unyaka kuleli kwajika kanjena kuze kuyoshona phansi lapha kufikwa dayi kunabafowethu abasala lapha kwase kuvele elinye igama ukuthi khona wakhuza ukuthi hayi bo sukanda ngufundo base ngigucula mase ngigucula into zami ngeke bemnandi manje ngisho ukuthi nje lenqanawo hayi imile la Newcastle yame egoli la ahleli khona yayovala eswazini kaNgwane ngikhumbula nje sisazoya futhi babukeli bakaSiya Viva lapha na eSwatini la adabuka khona la abuya khona ngoba kuyingozi ukuhamba nomuntu Mapholoba ungamazi ukuthi ungibani nokuthi nje inkosi mayimkhumbula uyomemeza bani mina ke lokho senginakho konke ngaye sengiyazi futhi ke thina Mapholoba wena uyazi ukuthi siyakholelwa kulento abathi yihlahla abanye bathi bakholelwe ekhandleleni nami sengingalibamba nje ikhandlela ngithi cha boshabangu bomabhela amahle nangu ubheka into sengimlethile bayokuzwa ngoba ubaba nomama ekhaya sengwe ngibashayele nje ngila ekhaya ufana nendodana cha ayisengale kumanje nje ikhona into esiyilwayo kunodade wabo la omncane uzoshada nje ngiyanithembisa lapho kaNgwane ngizobe ngikhona futhi kobe ngihamba necrew yami kobe kukuncane indawo kuyobe kukuncane indawo maye kuyobe kukuncane indawo futhi angazi ukuthi kuyoba njani ngifisa sengathi Mapholoba nangale kaNgwane izoba ngabe sebeliqegise kahle ngoba hey iyoba ncane indawo lapho sisi uyezwa bese Mapholoba ekumazeni kwami ke ubheka impi la eceleni kwami kunosisi man angixhumanise naye noma ngihlanganise naye futhi okhona ngale kwaNgwane abathi usisinonhlanhla uma isisinonhlanhla hayi kimi uNkulunkulu wami ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angisize ukuthi noma kwenzekani emhlabeni ukufihleke nje kuze kufike la engifuna kufike khona umoya wami kuwaba buhlungu kakhulu mangizothiwa usesibhedlela ngokugula nje obekuncane kodwa ngakhalela ukuthi kubani kuthiwa izwe livulekile ngabe ngikhona lapha eduze kwakho ngizothi sisiwami sisinonhlanhla ugane lapha kwajele hayi maye uyahlonipha bakithi umoya wakho phansi abantu nje bonke engisalo ngibabonile beqhamuka emva kaBheki abantu abathembakele abanginikeza iqiniso nethemba elithi kuzohambeka endleleni noma abe kuvela ini angibethemba ngethembe yonke into ebuya noBheki. Sibonga kakhulu ngincazelo enithena sinikeza yona isinikeza ukuthi sibone ngokusobala ukuthi lento ngike ngalinganisa ngayo ngathi amatheno olimi kwayona ngathi incane kakhulu manje ngoba ibuye igwinyeke kuthiwa komakile ngomile umphimbo uthola ukuthi umile kodwa amathe ekhona kunina nje isitini nodaka singasho ukuthi ibumba likasimende manje silandisa kafishane njengabantu ababaholi emabandleni abayizinceku ngaphansi kwaNkulunkulu nabazi ukuthi uNkulunkulu udinga ukudunyiswa indlela yokudumisa uNkulunkulu ke akubona ukukhuleka kuphela kepha uyadinga ukuthi ezwe lo mhlabelelo ophuma kumuntu ngaleso sikhathi inyanga sibona ihlangene nomfundisi ndawonye noma sinibona nina lokho kuzwana ukuze kuniholele ekutheni ngelinye ilanga sokuthi masilalele icwecwe elithile lonke lesinikeza umuntu nomuntu uthola ukuthi awusibona sekuvela nangumngcwabo phakathi sibona sekuvela nangu umashosha phakathi sibona sekuvela kuze kuvele nabanye odokotela into engithusa ukuyena ukuthi awukanjani lo muntu ukwazi ukuhlanganisa mina angibelieve ukuthi ngafeka kube khona umngcwabo uphinde kube khona u1011 bese kuboyena bese kuphuma usweet ngoba ngibhekena kuphela ukuthi engacula kahle kodwa hayi nani sibona nithi mbo anisilandise kafishane ngaleli cwecwe elishaceke isanda ukuphuma nje kuleli cwecwe leli elisha Pholobasi uma ungalilandela nje ulibuke wena ngoba usube nenhlanhla likhona lapha isikhwameni sakho nasendlini yakho kunompostoli laphana
umkwena usibumkwena ayi angazi ngikhohlwa kanjani Prophet usibumkwena yes kunomfowethu lapha u1011 kaNongoma yes ngikhona lento Pholobas ithi ezweni noma ithi kunoma ngabe ubani obukelayo nolalele akazi ukuthi emhlabeni sifuna sibe nje yes thina sibe yimbumba kwashama Nazareth ngiyazi kunalo mhlabelelo ulapha kuma Nazareth engithandayo ayi maNazaretha inkosi nibusise ngaloyo mhlabelelo nje inkosi yami uNkulunkulu anibusise nonke ngikuthanda ukubhubha lo mhlabelelo ngoba ngiyakholelwa kakhulu kuwo kuleli cwecwe nje la namhlanje eliphumile elikhishwa ngumfowethu la eceleni kwami ubheki impumashosho ngibuke nje kuhlangene ubane kuthiwa asike ekholweni bengizothi hayi kuhlangene lapha ngazi ikusibalanga lesi still no time hey uyabuyela ke babukeli uMapholoba ngiyalisaba uMapholoba lelolaka mangabe kunami ngifuna nje yonke into ihambe nesikholwa ihambe ngokuthandaza Prophet uSibumi kwena mfowethu hayi 10111 mfowethu hayi iloko nje ngingakusho uhlangene ongqondo kuhlangene futhi abantu abaphiwe mashosho lisho ukuthini ithuba elinjengaleli lokuhlala nezingwenya zikha kuyisibindi lapha ezisibindi kukhathi wathi umbhalo ngelinye ilanga abayiphakamisayo ngelinye ilanga abayiphakamisayo bayothotshisa kodwa abathobile uyobaphakamisa ngithanda inkonzo yokuthoba kakhulu uDr. Ncoplehlile ngithanda inkonzo yokuthoba kumfowethu uDr. 10111 ngithanda inkonzo yokuthoba kumfowethu uProphet Sibumi kwena ave ngimthanda umuntu othobile ave ngimthanda umuntu osaba uNkulunkulu angeke ngithi kube njani kusho ukuthi njengoba benza kanje kusho ukuthi khona into abayibonile kimi ngiwumashosho bebangeke bakwazi bathi ngesizulu inkunzi azihlala isibane sodwa kodwa mina la ngibophela inkunzi zodwa angaphakama kanjalo umfowethu uMncaplehlile ufuna ukusho ukuthi uyena behind all this sponsor iCD from scratch from kupetrol ku airtime organize abazalwane singena studio siyadla senza ama mixing siya mastera siya factory sigama CDs senza ama marketing whatsoever ongakucabanga lithi ke injongo yethu yokwenza lokho uthebheka kuhle ukuhlangana kwabangcwele ya egameni lakho uma uthi wenze njani ukuthi kuhlangane izingwenya kanje bheka ku nometha angaba iprofession enjani he's a doctor in profession une doctorate kuno prophet umkwena kuno Dr. Trinbot at the end of the day eyiphiweni zabo sikhonzana ngeyiphiwo thina eyiphiweni zabo lithe izwi konke kuyaguqa ngaphasi kwegama lakhe so ngifuna ukuthi like lathi izwi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukileyo abafowethu laba bafeza isifiso ayikho into engengikhale ngayo kumncaplehlile abe negative mangabe ngiza ngithi etafuleni futhi asibe ngicabanga ukuthi yazi sihlangana ngale ndlela eyisimanga mangakathi mfowethu kanje uyangibonisa ngigcine sengibona ngenye indlela sigcine sesivubelana ngento eyodwa ufuna ukuthi ke like lathi ke lezwi wena mfowethu bheka kuhle kuyajabulisa ukuhlangana kwabangcwele bangagcina ngokuhlangana uma bemoya munye kudingana ukuthi sibe munye emoyeni umncaplehlile makaphakamisa unyawo angakakhulumi sengiyazi ukuthi ucabangani uma ebhekele khona into engamphatha kahle sengiyamfila ukuthi khona into ngimsensa in spirit akudingi ukuthi ngize ngifike physically ngifuna ukuthi uma sikanye kanye nezinkulu uma uzibasa kanye zivusa umlilo o strong abanye badideka njengoba udidekile Pholobas ukuthi kwenze I'm the first young artist okwazi ukuhlanganisa angisikhukhumezi ngalokho
okwazi ukuhlanganisa abazalwane noma ngihlanganise izingwenya la South Africa ngalendlela ezingakhona. Yes. Ngani ngibheka ukuthi kungoba ngithobile. Kukhona ngikubona ngathi ngithobile ngathola abantu abathobile. Mangithi mfowethu ngimemeza basabela. Yes. Ilokho nje mfowethu so sengisho ukuthi injongo nje yealbum ukuthi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabukile kulesimo esikuzo sama COVID nokhona khona la ikhona yadumisa ngale album onjani njani ngendlela nje ezahlukene sidumisa nje uJehova yedwa sizulwini. Amen. Mangaki imicu kuleli icwecweleli. Futhi izingoma ezikhona zo14 le album elisha. Ihloko sathi sithi igama lika Jesu yilo leli. Ihloko sayo sithi igama lika Jesu. Igama lika Jesu yilo leli eliphila ke kithi. Njengoba sikwazile ethi ingonyana ngabe ukuthi ayibize ukuthi ngisuke la ngiyeJoburg ngiyomashosho ngiyokwenzana. But abomncebo bakwazi ukuthela imoto zabe esidura ama 2.8 full tank eyodwa a drive ezeJoburg sengimbizile sengishiye. Woza ngingabhlehli. Ngeke angibuze into yini ngizothela imoto epetrol shaya imoto efike kimi. Nini mfowethu eze kimi senze umsebenzi kaNkulunkulu ephambili. So wamo kaNkulunkulu. Sebenzile uphaswe label umncwabo uhlehlile music productions. Yes. Mama silandisa kafishane zingaki ingoma othi mawuzizwa wena bese uthi yabona le ayi ingenza enhlizweni yami kube khona into exhumaxhumayo. Nalokuthi ke abantu ba responda kanjani asebenayo iziphi ingoma ezishisayo. Mfowethu uma ungavula ifone angekho kulezi zinto zama social media. Yes. But ngibona nje sengiscreenshotele ngisendele na WhatsApp kuphela. Sengiscreenshotele ngisendele the way abantu ba comment positive kakhona. Ngiyamthokozisa ke lokuthi kusho ukuthi kuyendlulela lapho nami in spirit bangikhulise emsebenzini kaNkulunkulu ukuthi angenze more than that. Bayasho kuhle siyathokoza maye kumnandi siyajabula ukubona nihlangene into enhle ke le. Ngiyethemba ukuthi noma uzayenza next time alandele lento eshow mashosha. Ingoma ke ngeke ngichaze engizothi ngishisa wedlula zobe mina ziyangidida mfowethu angifuna uqamba manga ziyangisanganisa kunengoma lapha lengisho number 1 igama lika Jesu lona leli liphila kuthini bese kubokhona ukuthi ayikho inkani ekhaya ezulwini asikhona nje singakukhuluma konke la kulomhlaba kodwa ayikho inkani le inkani into le akunangwenya le nase sifike sihlangana sizingonya le masifika le sonke siyathoba bese kuba khona ke enye ni dedicate nje kumncwabhlehlile. Yes. Ilapha track number 12 or 11 if I'm not mistaken. Yes. His Jericho leso ngishanga his Jericho into nabe ngayincela ngikhula le matsheni siwazi. Yeah, his Jericho nje ngike ngiphume ngihlanganisa uZion noPostoli yonke lento ihlangana ndawonye ngoba ngibona ukuthi simunye enkosini. Ngeke ngashaya his Jericho baba. Khona lokho abakuthanda umasukusha ngazo omdala. Lithelo mashosho. Yelo mashosho. Lithi Becker Fidoshi skipili ngisose ngikhuluma klimta senhla la. Washesha unqamuke. Lithi Becker Fidoshi skipili DJ Darcy Hansani. What is a Bakhla Dash ithi ngabhlehlile isedoremi fasolati. Uthi mosho njalo phela manje inkinga sengiyagugula mase ngisho kanje ngiyagugula. Ngiyasibona isiqalo nesiphelo. Ngifuna ifihlekile. Uyazibona mase lapho nje hayi kumpostoli lapha nomprofeti uSibongo ngizwile Sibongo ngizwile baba umkwena ngizwile besana babantu bafuna ukwenzani ihlangene lento ngibambe lento ibambe bese deeply dash full stop ngilo sengisho ukuthi ayisale khawula ukugugula baba sengigugula ndoda ngihamba phansi ngiyawuphakama nawo umngabhlehlile ukuthi ashaya ngapha ekhemisi mina ngigugula ngilapha egcekeni ngimele ngibabheka abantu uyagugula la futhi ukusefa lo ngiyasefa manje ihlambe ikhona ingoma esingathi masikhomba lapha sithi ibhalwe umpostoli uSibumkwena noma ibhalwe mhlawumbe u10111 noma ibhalwe umncwabhlehlile noma ikhona impela una track number 11 nje ibuya kuyo umncwabhlehlile uqobo. Wow. Ngephimbo lami ke nokho ngase ngiyajikjela ngephimbo lami wadweba wathi nami ngadweba ngathi awudwebe mfowethu wathi awuyibekela wabeka konke abamejamenti ngafika nje bese ngigijima nentambo phezulu. Naye umfowethu uSibumkwena ufike lapha wathi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Ayish. Uyangizwa manje? Ikhona lapha yabona track number 8. Ufoka 1011 ushilo naye wathi egameni lendodana. Lelo mfelo wethu. Khona la senibizana khona
Kubizwe igama kusoza kwenze njani khona wethu ngisuke ngisho ukuthi zihlangene ngokwazana ngithi shaye 10 triple na ushaya ku 10 triple suke soshaya emergency into esheshayo ngithi kunjalo 10 triple into esheshayo base ngifika ngithi ngingabhlehlile ngithi uthintana into engathintwa wena ungadlalele emlilo ungadlali ngomlilo phasi kwendlotshana ngithi wathinta umnqaba uthinta into engathintwa sesigijima ngogiya number 8 ngaleso sikhathi leso okay mhlambe sesizophetha ngiyafisa ukuthi sikhumbuze umlalelo sekhaya ukuthi lokhu kusho ukuthini ukuthi ekuthole sekuhlangene ngalendlela yes nichazile kuningi but ngifuna kuvele lendlela ethi ke manje singanibona yini ngelinye ilanga uma kuthiwayo benisondele ngapha nizodumisa nathi sithanda masenishale ngoma 8 siyazi ukuthi yabona nje odokotela abantu ekuthiwa abanasikhathi kodwa inhliziyo zabo abezinesikhathi so singakulindela ngelinye ilanga kuthiwa kune launch nje uphihli umuntu akasuke nejoin yakhe la asuka khona kuzohlangana ndawonye wonke amabandla bese kuba ukuthi ke le album kuyalonjwa ngokuvulelekile ngale ukuthi inloni yangabandla ngalinye hlangane wonke laba bandla endaweni eyodwa ukuye ukuthi necovid isasibambile kodwa into njengaleyo singayibona yini mhlawumbe angiqale ngeyibonga ngapha kudokotela bengifuna ukuthi ngimendulele Polobus ngoba he's the head office yonke lento iphelela kuyi kumele ukuthi ngibe inyekevu ngikhonkothe kuqala njengesamako ubona ngithi ngifaka ubhongwane nje kahle lapha kuyi uyangithola manje ufuna ukuthi bese uyalevela azi ukuthi umfana wami ufisa ukuthi manje nginalo iphupho lokuthi kumele ukuthi ilaunch ibe khona Polobus ngoba abantu into abayicelile siphazanyiswa yiyo yona lento le covid eneke abafuthi babhizi bonke ngendlela esimanga batholwa yimi nje nami ngisuke bese nginciphisa ivoice ngigcina ngibathola cishe ngathi wazalwa embethe kanti hlampa ngapha so ke nginganisa doda ngifuna ukuthi udokotela senganjani awuye ngala vaccine khona ngapha dokotela kodwa uyayithola futhi uyayizwa leyo ukuthi umilonji ngaba khona maningi ayojabula esake nje amazambane wonke ayothi kube besiphendula ama-fried bese bamnandi njengoba usushilo nje Mapholoba nomfowethu la umashosho njengoba esho kunjoba nje nisho adivuleke Nkosi yami sithandaza njalo njengoba nje namanje ngisawushisa nami engushisayo ngishisela uNkulunkulu ngoba usi nosu likhuphukela phezulu ukuthi Nkosi siyacela uyazi mashosho ngifisa ukubonga nobaba wethu Nkosi yami omdala kakhulu ubaba uArchbishop Vusigama ngiyafisa ukumbonga kakhulu yababa kade nginaye nje einsukwini ngamthola ukuthi Nkosi yami wehlele phansi akangathi ungibizelani noma ningibizelani wahlala ngicabanga day 1 nje masihlangana naye besinaye ubhekimbi umashosho sihlale naye ampur 5 to 8 hours sihleli nje naye sixoxe ukuthi kambe singayakha kanjani into yokuphila mana ngayakha kanjani singayakha kanjani into singaphilisana kanjani singabahlanganisa kanjani abantu ngiyaxoxisa nje kakhulu phela Mapholo unayo lento yami le manje ufuna ukuthi ahlale emayikhuluma lo eveze kuningi ke njoba echaza nje umashosho engilonga ucosha uthawu umashosho uhambe lalelwa uyalaleleka kuba kuhle ngiyakubonga kakhulu naloko njoba esho ukuthi ialbum le izolonjwa kahle ngendlela futhi efanele la khona kuzoba khona wonke umuntu ngabe ubuya kuphi noma ngabe kuthiwa ubuya kulaba futhi laba basonda befake imbadada nabo bobe bemukelekile engingakusho maduzane nje kulindele ndoko eselapho Polobus uArchbishop ubaba uVusigama webandla iTIC maduzane nje sizoba khona sikhalanga soshana so yoba asilida aphinda asibheze bese uyathena ungcaplehlile siyobe sikhona silosiseke ubabugama esikhalanga umuntu odume ngechoral hlabelela ichorus lezi ayipholile kodwa this time around sabe simsebenza isikhalanga kabuhlungu Ningizimu Africa worldwide asiphethe nodokotela uMngcobo Yahlehla kanye ke nomfundisi uMashosho igama leqembu ke uMashosho nabaPolofeti
Masiphetha ngokuthi nisiphe inombolo ngenxa ukuthi oproducer bami sebemani bayiqagula. Mhlawumbe ngeyibomu ofuna ukukhoriyelwa album nokuthola ukuthi ngale kokuthi itholakala isandleni noma ikhoriwe itholakala kuphi. Ngamupha siphi inombolo? Sizobenzela ikhona noku CD eka Dokotela Mngcobo Hlehlile 073 073 19 19 219 219 666 6664 4. yes Begcine 073 219 6664 eka mashosho is 082 51 69746 sizokhurela nje sizawuzama ukuthi sihambe sigaya amanye babe sithe kwenza idlazana ngalento yeCovid manje siyabona ukuthi hayi iresponse ngathi iya ngokuba too demanding so sizotry ukuthi sibenzele ama-CD sobakhurela umuntu i-address ufaka imali mayifaka kodwa ngingaba kuhle kakhulu bangene ngapha ngoba i-head office ikhona phela bafaka sizobona ukuthi siba-arrangela kanjani ukuthi ifike kuyo siyathola sibonga kakhulu ngethuba nisiphe lona ukube bekuya ngami bengothake siye ngapha kwe-vaccine. Bye. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uwe kumnandi Siyaviva no MC Polobas andile Umejalo qawe lethu andile mdaka ngobo umejalo qawe lethu andile wemdaka ngobo umejalo qawe lethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva MC Polo